Umqondisi wezemidlalo weKaizer Chiefs uKaizer Motaung June ukhulume ngamahlebezi amaningi athinta abadlali abahlanu. Ucacise ngodaba luka-Oswin Opolis, Itumelo Ngkhune, Riaan Hanamuphi, Sibongiseni Ox Mthethwa noFawad Bassadien. Motaung June uqinisekisile ukuqhubeka kweklabhu ngokuthanda u-Oswin Opolis wePolokwane City FC. Lo mdlali wasemuva onethalent uhamba phambili ohlwini lwabafuna iChiefs. Sasekushilo ngaphambilini ukuthi singathanda ukuba naye edalula ukuthi izingxoxo sihlalo wePolokwane City ziyaqhubeka. Lo mdlalo oneminyaka engu-23 ubudala uhlohla amagoli ayisikhombisa ngesizini edlule. Ubesefomini ekhazimulusayo kuBafana Bafana emidlalweni yokuhlungela i-AFCON ka-2025. Eshaya amagoli amabili iBafana Bafana ibaxabula iSouth Sudan ekuhambeni. Ekhuluma ngekusasa lika-Itumelo Ngkhune, uMotaung June ukucacisile ukuthi iqembu limnika indawo yokungadlali. Thina njengeqembu bathi soze sasho ukuthi kukhona okumele athathe umhlalaphansi, kuyisinqumo somuntu siqu. Kubadlali bebhola akuphele engqondweni yakho ukuthi usathanda ukudlala ngokusobala. Njengeklabhu sithe sibheka indima ehlukile ngokombono wokudlala, sinomnyango onozinto oqinile. Isicelo esisinika u-Itu esokuthi asebenze nathi ezingeni lokumaketha okuyisikhundla sokuba yinxusa sikubonile kwenzeka emhlabeni kuDwight Yorks. Nakuba uKhune neminyaka engu-37 ubudala usazivela ngokudlala, iqembu likholelwa ukuthi unegalelo elikhulu ekusebenzeni ngaphandle kwenkundla. Motaung June uqinisekisile ukuthi amakhosi abemfuna uRiaan Hanamuphi, kodwa lo mdlali ukhetha ukwelula inkontileka namaZulu FC. Nakuba evuma ithalente likaBassadien, uMotaung June uveza ukuthi intengo yeStellenbosch FC iyisithiyo esikhulu ekushintshaneni obekungase kube khona. Ugcizelele nesifiso seStellenbosch FC sokugcina abadlali abamqoka ngemuva kokulahlekelwa abanye abadlali abaningi. Siyaqondakala. Ngicabanga ukuthi abantu kumele baqonde ukuthi kunezindlela ezibili amaklabhu afuna ukugcina abadlali bawo abasezingeni eliphezulu. Umqondisi wezemidlalo wamakhosi uqinisekisa abalandeli ukuthi uSibongiseni Ox Mthethwa useyingxenye ebalulekile yezinhlelo zeqembu. Umthetho ubekhonjwa njengosendleleni ephumayo kuleli qembu. Nokho ngokusho kukaMotaung June, lo mdlali weBafana Bafana ube nesizini enhle yokulungiselela isizini. U-Ox uyingxenye enkulu yezinhlelo, ube ne-pre-season enhle engeza. Khona manje ukuphawula kukaMotaung June ngokungafihli kuhlinzeka ngolwazi olubalulekile mayelana nokudayiselana. Wengeze nokuthi kungenzeka kube nesimemezelo ngisho nangesonto elizayo. Lezi zinkundla zaseSoweto zicabanga ukubolekisa abadlali abathile.